Bazalwane akukuningi nje engizokusho ngizosho lento ethi onke ama trials odlula kuwona azo test ukuthi confession awuyishintshe yini. Ngizele lokho nje bazalwane akukuningi. Ngizele ukuzothi nje whatever that you are going through, it is there to test you ukuthi usasho ukuthi it's a year of rebirth. Kukhona singasho nabo ukuthi vele sifike kanjani kuOctober. Kusho ukuthi ngokwe calendar yase Rawsi thina sesithi Ebenezer uhambe nathi kwaze kwabalapha. So whatever that you are going through kuzo test ukuthi ngabe usambona yini uNkulunkulu ngendlela wade umbona ngayo ngoJanuary. Ngoba kuyiqiniso ukuthi uma zifika ishaya izinto uSathane one of the things asuke efuna ukuzoyi attack mfundisi uMagalela ile yokuthi shintshe into wayisho mhla kuqala unyaka. Ishintshe into ebikwenza ube namandla ubone ngazathi onyakeni usaphokophela. Mina ngizothi the fact that you are still here kusho ukuthi impela uEbenezer kanye nathi. Ngizothi mina noma kungaba khona imithandazo engaphendulwanga asisamkhonzeli nokuthi aphendule imithandazo. Sesimkhonzela ukuthi sesiyofela kuwe uNkulunkulu. Mina ngizoshumayeza abantu abathi kahle kahle ngoba kunyukwa kiwe Shilo mina nguhana kukho engikuphethe. Kodwa ngenxa yokuthi ngiyaphila nje kuzothi maqedwe etafuleni bese ngiyanyomuka. Ngoba ngizothi inkosi uhambe nami kwaze kwabalapha. Sesifikileke bafowethu kuAugust. Kusafika kuSeptember sesikuOctober la khona sithi Ebenezer uNkulunkulu uhambe nathi. Mase kuyiwa kwiround yokugcina bazalwane on a ring. Ila khona usulwa ngisho usuguqe phansi. Engixolela ngizile ukuzoshumayeza abantu abasenamandla ngoJanuary. Zoshumayeza mina abantu asebembonayo ucoach esemile nebhande. Ukuthi wafa manje. Oke nje washaya iphansi yokugcina uyena othola isicoco. Ngoba izimo ngendlela uma sekunyukwa unyaka sekungathi uyaphela ukhanga ukhohlwe nokuthi wathandazelana mhla uqala unyaka. Yingakho sikhanda isizukulwane manje tata esithi asimkhonzi ngoba esenzela izinto. Asimkhonzi ngoba sinobufakazi obusigxumisa ukumisa abantu ngeenyawo. Kodwa simkhonza noma izinto seyithule. Daniel chapter 3. Ngizophuthuma bazalwane ngenxa yesikhathi. Ngicela siqale ku verse 3. Daniel chapter 3 from verse 3. Noma uzosheshisa osifundelayo singaqala ku1 bazalwane kodwa uma izoshesha. Daniel chapter 3. Khona izikhulu zababusi nezinduna nabahluleli. Chapter 3. Verse. Cela uqale ku verse 1 mama. Mawuzosheshisa. uNebukadnezar inkosi wenza isithombe segolide ubude baso buyizingalo ezingamashumi ayisithupha. Ububanzi baso buyizingalo eziyisithupha wasibeka ethafeni laseDura esifundeni saseBhabheli. Nebukadnezar inkosi wayesethumela ukubutha izikhulu nababusi nezinduna nabahluleli nabaphathi zikhwama nabomkhandlu nabameli nabo bonke abaphathi zifunda ukuba beze ekwahlukaniselweni kwesithombe uNebukadnezar inkosi asimisileyo. Khona izikhulu nababusi nezinduna nabahluleli nabaphathi zikhwama nabomkhandlu nabameli nabo bonke abaphathi zifunda babuthelwa ukwahlukaniselwa kwesithombe uNebukadnezar inkosi abesimisile bema phambi kwesithombe uNebukadnezar asimisileyo. Kwase kumemeza ummemezeli ngamandla wathi nina bantu nezizwe nezilimi niyayalwa ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwecilongo negekhe nehabhu nomqangala nogubhu nengemfe nazo zonke izinhlobo zokubethwa niwe phansi
nikhuleke esithombeni segolide uNebukadnezar inkosi asimisileyo. Inkosi ayibusise ukufunda kwezilayo. Amen. Sizoqhubeka mambo. La sifunda khona uNebukadnezar wakhanda isithombe wabemezela wathi abantu bakule ndawo kuzoba nesikhathi esizofika ukuthi uma kuke kwakhala sawubona bhutumenzi kuke kwakhala amacilongo nezigubhu nakho konke uma ukukhona oke wangakwazi ukuguqa ngaleso sikhathi akhothame kuleso sithombe kukhona into ezowenzeka kuye kunento ke engimangazile kule ndawo ukuthi uma kwenzeka leyo nto isitha asisebenzisi into esingayitshontshanga kithi kahle kahle uma ethi kumahubo ngidumiseni ngamahabhu nangamacilongo nangakho konke isitha sazi ukuthi abantu bakaNkuluNkulu uma ke kwadunyiswa ngalezi zinto they are bound to bow ngoba thina asinyakaziswa nayizinto ezikhalayo kodwa sibheka isource wathi hayi ngiyabazi ukuthi uma ke kwaba khona umsindo okhalayo laba bazokwenza bavele baguqe kanti phakathi kwaleso sizwe kukhona abantu abayazi kangconyo lento yamahabhu neyamacilongo ukuthi uma ekeka akhala asidumisi kwesimbonayo kodwa sidumisa kumnikazi wamahabhu qhubeka mambo Ongawi phansi akhuleke uyakuphoswa ngasona leso sikhathi phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngalokho lapho abantu bezwa ukukhala kwecilongo negemfe nehabhu nomqangala nogubhu nazo zonke izinhlobo zokubethwa bonke abantu nezizwe nezilimi bawa phansi bakhuleka esithombeni segolide asimisileyo uNebukadnezar inkosi. lithi lapha ku verse 6 ongawi nje phansi uma uzothathwa ayofaka emlilweni kukhona into leyankosi eyayikhohlwa ukuthi among the people abavalelela baza uNkulunkulu umnikazi wendumiso othi sedunyisiwe bese phendula ngomlilo ngoba ngizothi mina esimeni sakho uma kuke kwadunyiswa kukhona into ekufanele yenzeke akusizo zonke iziphi ozinqoba ngoba ulwile lana kwakufanele nje ukuthi bangayiphikisi icommand ngoba ezinye zezinto bazalwane asiyiphikisi kuba ngazathi siyazizwa noma singazizwa angazi ukuthi yipi report oyitholile kodwa ngizothi kuwe ekseni awu noma usekuyicamp kaNebukadnezar noma ngakhala igubhu namagenqe kodwa wena uma uke wafika kule ndawo safika sahlangana kwavalwa umnyango abantu basezulwini yadlala ihabhu lethu kule ndawo yadlala igubhu zethu kule ndawo uzwakala ukuthi uyinkosi ephakeme uthi kuba bonke uThixo akekho njengawe ugibela amafu njengenqola ushizimo ibheda ngoba indumise yabantu abaqonda izimo ezibucayi wabona uNebukadnezar ukuthi laba bantu chawe angibanikeza into abayijwayele kodwa ngibenzele isosi be wrong ngoba isitha singakunika lento oyifunayo kodwa kuba ukuthi uyiqhuqele kumama othile kodwa Nkosi yami nakukhona abanye asebethu October manje nami bengengivele ku live ngifakaza ukuthi uNkulunkulu ungenzela ukuthi kodwa ngizwile kuthiwa kunomama endaweni ethile othi gquma uphalaze wenzeni ungayishintshi into ayishilo oqala unyaka tell yourself uNkulunkulu yena yedwa noma ephendulile noma engaphendulanga kufanele sime ngesinye isikhathi sithi ukathula ngaphenduli ukathula ngaphenduli kuke kubhede bazalwane sike sifike kule ndawo kungazathi sinamandla kanti it's our last round on the battle ngizele lolo hlobo linjalo labantu oluthi nakuba sikhona kodwa usiyoshaya ndlela viki leEbenezer sizobe sinawe kuyiEbenezer khamusha ndiyahasila sibonga ukuthi awuvumanga ukuguqa kwabanye uNkulunkulu sibonga ukuthi usimelile iqiniso levangeli wangavuma ukuthi noma bebengasebenzisi into efanayo uthi bazophoswa emlilweni kwakungazathi kube ngangikhona ngaleso sikhathi ngangiyothi awuhambe uyobuza abaprofeti bakaBhali ukuthi wenze njani uNkulunkulu wethu masihlangana nezimo
uyabalinda nje babeke altari bambize kusukela ekuseni uNkulunkulu wabo lize liyoshona kodwa athi sembiza owazi uNkulunkulu wakhe athi Daniel, people who know their God shall be strong and do the exploits. Athi maseliyoshona ilanga ambize ehle ewumlilo oqothulayo. Khululeka lo mlilo baselwe wena laba bakuphosa phakathi kuzongena bona. Qhubeka mambo. Ngalokho kwasondela ngaleso sikhathi amadoda amakhaledi ahleba abaJuda. Athatha athi kuNebukadnezari inkosi, mana njalo nkosi. Wena nkosi ukhiphe isimemezelo sokuba bonke abantu abezwa ukukhala kwecilongo negenke nehabhu nomnqangala nogubhu negemfe nazo zonke izinhlobo zokubethwa bawe phansi bakhuleke esithombeni segolide nokuba ongawi phansi akhuleke aphoswe phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Kukhona Ngizothi mina, thank you mambo. Ngizothi mina ugadiwe empilweni yakho. Une audience egadile nje. Ne audience egadile. Khona abantu wena when you were excited qala unyaka uthi lo nyaka ithe inkosi we shall rebirth again. Bagadile uyazi uFebruary balokhu bekubuka ukuthi usenawo amandla bakubheke kuze kuyofika kuOctober manje bafuna ukuyokhumbuza inkosi ukuthi usasho yini uMamngwenya. Usasho yini uMambuka ukuthi noma kungalethwa siphi isimo kodwa uNkulunkulu sewuNkulunkulu. Lithi bathi hayi uyakhumbula yini King Nebukadnezar ukuthi wena uthe uma umuntu engabhawanga uzowenziwani. Kukhona abantu abahamba baya enkosini yabo beyothi ake nimbheke uMambili ukuthi usamileni. Thina we have this reward. Nansi into esinayo uma kungenzeka phazame nje siyazi ukuthi isitha siyo rejoice kangakanani ngaye. Ngizothi ugadiwe mina akusikho nje ukuthi uvuke ekseni uzokhonza. Akusikho nje ukuthi uyaposta ukuthi ukhonzaphi. Kodwa ugadiwe. Ugadiwe ukuthi uzokhonza noma umsebenzi ungawutholi. Uzokhonza noma izinto ingalungi. Uzokhonza noma ushayekile. Uzokhonza noma ulimele. The test you are going through. Awazile ukuzokubulala zo check confession. Sisasho kanye nawe nisibe excited a year of rebirth. Kanti kuyabelethwa bafethu kungazwakala ngobhlungu. Angazi lapha engiqhamuka ngakhona. Kodwa la ngiqhamuka ngakhona mina kuba nesikhathi nje la khona omunye ingena iqhawulele usezoyibelethela omunye lapha uyayikhalela kwehlama inyembezi nakho konke ngoba sekufuneka belethe. Bekuyoqala ngawe kuphela ukuthi bawuzobeletha uhleke. Ngenzeka thuna ukuthi sigaxelele ukuthi we ngo2025 our father iflight is taking off. Qhubeka. kukhona amadoda abaJuda owabeke phezulu kwezindaba zesifunda saseBhabheli oShadraki noMeshaki noAbednego. Lawa madoda nkosi awakunakanga awakhonzi onkulunkulu amancane bakho awakhuleki esithombeni segolide osimisileyo. Nkosi uNebukadnezari wayaleza ngolaka nangokufutheka ukuba kulethwe oShadrach noMeshach noAbednego basebeletha lawo madoda phambi kwenkosi. uNebukadnezari wathatha wathi kuwo, kungamabomu yini Shadrach, Meshach noAbednego ningakhonzi uNkulunkulu wami omncane ningakhuleki esithombeni segolide engisimisileyo na? Akekho umuntu owumzalwane osingamfikela isikhathi sokuma phambi kaNebukadnezari. Akekho. Unako uNkulunkulu okuncane ukuyithemba aza kuhlalisa ikhothe encanyana. Athi uyabona ukuthi izinto seyibheda kangakanani. Kungani ngoba khona indlela esheshayo ubungayisebenzisa. Uthi kungamabomu yini ukuba ningakhonzi ngendlela engisho ngayo. Ngicela uzwe impendulo yabantu abamaziyo uNkulunkulu wabo.
Manje uma nilungele ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwecilongo negenke nehabhu nomqangala nogubhu negemfe nazo zonke izinhlobo zokubethwa niwe phansi nikhuleke esithombeni engisenzileyo kuhle. Kepha uma ningakhuleki niyakuphoswa ngasona leso sikhathi phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngumuphi lowo uNkulunkulu omncane oya kunikhulula ezandleni zami na? Ngicela ungiphindele ukuthi la ngasekugcineni Mambu. Ngumuphi lowo uNkulunkulu omncane oya kunikhulula ezandleni zami na? Awuphinde Mambu. Ngumuphi lowo uNkulunkulu omncane oya kunikhulula ezandleni zami na? Isitha sinesikhathi la khona sikubuzayo ukuthi umuphi lo uNkulunkulu ongakwazi ukukukhulula. Ngoba izimo uma zisifikela abazalwane zisifikela ukuthi uma sesiqala sithestwa sesifika on a finishing line kuphinde kubuza ukuthi awukakamshintshi uNkulunkulu. Ngoba kuyiqiniso khona siqala nabo kahle kodwa along the way ashintshe uNkulunkulu. So uyabuza ukuthi umuphi lo uNkulunkulu wenu ozonikhulula futhi akwazi lokunikhipha esithandweni somlilo. Ngicela uqhubeke Mambu. Shadrach noMeshach noAbednego baphendula bathi enkosini Nebukadnezari thina asidingi ukuphendula kule ndaba. Ngizothi mina don't answer but answer. Don't answer but answer. Bathi asidingi thina ukuyiphendulela lolu daba. Khona udaba olungaphendulwa kodwa liphendulwayo. Khona udaba olungaphendulwa kodwa liphendulwayo. Inkinga yakho wena uyaphendula uzunegotiate. Kanti hlala ungaphenduli kodwa uphendule. Ngoba usuphezulu usuphambi kwenkosi ekubuzayo ukuthi imuphi lo uNkulunkulu. So kufanele kuveze ukuthi lo uNkulunkulu omkhonzayo wena yini omlindele ukuthi ayenze. Ngoba njalo uma kukhona into oyilindele kuNkulunkulu akushiwo ukuthi angeke uzothestwa. Futhi akekho umuntu othestwa Maria njengomuntu olindele kuNkulunkulu. Futhi uma uthestwa ulokubuzwa nje ukuthi we kungenzeka yini ukuthi akukhiphe nakulesi simo. Angakukhipha nakule cancer. Angakwazi ukukulwela isidliwe imoto yakho. Angakwazi ukulungisa lomndeni wakho osunjena. Imuphi lo uNkulunkulu okwazi ukuthulisa akwazi ukunithulisela umlilo senifakwe phakathi ngoba khona niyangena emlilweni. Fanele khona abazalwane siyishumayela into ethi kuyangena emlilweni. Kuyangenwa bafowethu emlilweni. Kuyangenwa abanye bayongena nangoLost Day walonyaka ngoba kuyangenwa khona amagalelo emlilweni. Sikhanda amasotsha azothe phakathi emlilweni kodwa ethi sithembile yona leyo nto ukuthi uqalile umsebenzi uzowufeza. Hayi ashumayeza bangangena emlilweni. Asifuni ukulahlekelwa uwe sithi awukho umlilo khona. Mhlawumbe nami ngishumayela nje ngiphakathi ku Kamushandi yahasila. Usathane ufuna ukubheka ukuthi uphi lo uNkulunkulu oyokwazi ukukhipha. Qhubeka Mambu ngizovala. Uma kunjalo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. Kepha izinto eziwu2 engicela uyinothise kuleli verse. Bathi baphendula into yakhe akhulume ngayo ukuthi niyophoswa emlilweni. Bathi no, we are not opposing ukuthi singene emlilweni. Kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo uzosikhipha emlilweni. Number 2, sazi isandla salendoda esihamba nayo. Sokuthi siyakwazi ukusophula. Yingakho ke ngiyangibone ukuthi uNkulunkulu ingakho ebhala ethi esandleni sakhe kunamandla negunya. Ngathi kwavele kwathathwa isandla sika Nebukadnezar kwathathwa nesandla senkosi yamakhosi. Kwathiwa isiphi isandla siya kunikhulula. Ngoba siyafika isikhathi sokucheckwa kwesandla sikubambile. Vuma izandla zabantu zikudedele. Baba umlife vuma izandla zabantu zikudedele. Ukuze lo namandla negunya akubambe. Kushalia. Inkinga izandla zethu ibanjwe ngabantu. Izandla zethu ibanjwe ngabantu. Hallelujah. Qhubeka Mambu ngizovala. Kepha noma kungenjalo makwenzeke kuwe Nkosi ukuthi asikukhonza onkulunkulu abancane bakho. Ngeke sakhuleka esithombeni segolide osimisileyo. Ngizosho leyo nto ngesibindi namhlanje. Ukuthi noma engasasikhipha kodwa kwazeke. Noma engaphendulanga akwazeke ukuthi zakhonza silahlekelwe yikho konke.
khiphasu laha ilamaya hunda asinabo ubufakazi kodwa kusale kwazeka hene ukuthi khona abaphilile bephakathi emlilweni hayi akusale kwazeka eThekwini akusale kwazeka eThekwini ukuthi we will serve no foreign god akusale kwazeka bathi noma singaphenduli kodwa khona into esifuna ukukutshela yona ukuthi uyabona nje igeneration yethu ikhonza amathuba emisebenzi engekho igeneration yethu ikhonza ihlaselwa ko Facebook igeneration yethu ikhonza kuqiliwe kuma drugs silolo hlobo oluthi akusale kwazeka ukuthi ngoba kukhona into errong esifuna ukuyenza sifuna kungabhalwa lutho ngegeneration yethu ungayicela lezi zinto oyicela uma ungafuni ukubhala encwadini yamaqhawe lesi ihambayo iyabadinga abantu abathi asihlehlele emuva ngizoshumayeza lolo hlobo labantu ukuthi akusale kwazeka uNkulunkulu akusale kwazeka uyabona ngoba siyakadukuza imisiwe indlu siyothi akusale kwazeka that he is God of restoration Shania kamaya kusha akusale kwazeka ukuthi khona amafutha engekho khona bangadayisi nosawoti akusale kwazeka ukuthi uyakhonzwa yena yedwa yena yedwa engaxutshwe nalutho bathi mana Nebuchadnezzar kahle igolide nesiliva likaNkulunkulu wethu noma engasasikhipanga ngoba simkhonzela ukuthi asikhiphe ezintweni kodwa kusale kwazeka sikhonzela ukuthi kube khona into ebhalwayo ngathi ngizwe into yencwadi ebhalwayo kabusha ithi Amahubo 155 ithi ubani nangiyalo isihlupheki uJehova esamenzela umusa asenzela umusa ngoba nami ngizobhala wamahubo ngithi uyu uNkulunkulu otakula nasekudelwe ngabantu Kamando Shaliyahanda unguye uNkulunkulu ovula iminyango isivalwe ngabantu unguye uNkulunkulu othunta imabanga ezalena yenza ihlale namakhosi amahubo kalungile kosala kwazeka sibambelelele umuntu kaNkulunkulu salusunyamezela monqobo ngobela thina hayi chawe mfowethu hayi salusumela thina salusuma amagalelo umele thina ube nento ethi akusale kwazeka ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukurestore umuntu namambo ngivale inakushiya kosala kwazeka uliyahande khona uNebuchadnezzar waqala ukufutheka nesimo sobuso bakhe saguquka ngenxa yoShadrach noMeshach noAbednego wakhuluma wayaleza ukuba isithando somlilo sishiswe kasikhombisa ngaphezulu kwalokho okuke kwabonwa sishiswa ngakho usuyabona ukuthi yini yakhe impilo enkulu kangaka ngihlale ngithi the battles are equivalent to your reward izimpi zakho zilingana nezinto ozoyithola ungayicela into ezinkulu phela uma ungenawo isibindi ungayicela izinto ezinkulu uNkulunkulu uma sekuthiwa nansi impi ibheke wena ngqowedwa bese uthi hayi ngeke uthi ngangicele kahle uNkulunkulu ngoba ezinye zezinto bazalwane singakukhalisa thina sikumotivate kodwa iqiniso lithi impi ukushiswa kwayo kwaziwa uwe ucele kahle lento oyicela futhi iyatholakala kodwa khona la ufuna ukudlule khona nanku umlilo awukho awuzondwa awuzondwa futhi hayi ukuthi uNkulunkulu ukulahlile kodwa inkinga ufuna kumlilo uphindwe kayisikhombisa so that sibone ukuthi uzokwazi ukuma ngoba noNebuchadnezzar unabantu abamlandelayo abazothola ivictory ngawe kahle wena wedwa nawe kunesixuku esikubhekile ukuthi uma singathola nje lo yagelo ohlabelelayo ivele siphahlaze yena
wayeseyaleza amadoda anamandla asempini yakhe ukuba abophe oShadrach noMeshach noAbednego abaphose esithandweni somlilo ovuthayo. Angazi ukuthi yini indaba bathatha amadoda namandla ngoba kuliwa la bavumile laba futhi ungena emlilweni. Impi nempi nama-giants akhona. Babenganqabanga phela. Babevumile kodwa wacinga uNebukadnezar. Wathi ake ngithatha amadoda namandla ukuze aphose laba phakathi. Ngathi wayazi amandla avalelwe kubo ngaphakathi. Kanti they will not release power kungakafiki isikhathi. Ngizothi don't waste your bullets before time. Wathi bathatheni bafake phakathi. Khona isimanga esenzeka mamba ofunda bese siyahamba. Aboshwa ke lawa madoda egqoke amayembe namabhulukwe nezigqoko nezinye izingubo aphoswa phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngalokho ngokuba isiyalezo senkosi sasicindezele nesithando somlilo sasishisa kakhulu, ilangabi lomlilo lawabulala lawo madoda abakhuphula oShadrach noMeshach noAbednego. Lokho sukusurvivile ngambulala umuntu okungagcotshelwe kona. Lokho wena ukubona kokuncane. Khona ngathi makumehlela afe. Jesus. Laba babeyofaka emlilweni ngoba bona bagude kubaseni. Kodwa bezongena phakathi, umlilo wabalanda ngaphandle. Kuthi angithi kunezitha zathi kho inkosi ezoyilanda ngaphandle. Before the end of 2025. Nawungabanga wena ungena emlilweni kodwa ngendlela elikhushulwe ngayo ilangabi liyingozi kubantu abangenawo uNkulunkulu omlilo oqothulayo. Kuthi angithi abathakathi bangakini basenkingeni ngoba lo mlilo abawubasila bakazi nabo ukuwumela, kodwa wena ophethe uNkulunkulu oyikutane, uNkulunkulu ofahla nasemlilweni kuzoshabona. I decree and I declare, Kamaya alikhataya usha, they will die behambisa wena emlilweni. Kuyosala kwazeka ukuthi sithi sihambisa umuntu. Kodwa wazani ithando zami. Sithi sihambisa umuntu. Mbambeni angithi baboshiwe, mbambeni niyomngenisa emlilweni. Idlakela lezi ngathi bathambe kakhulu laba. Idlakela lezi ziyobaphosa emlilweni. Vele umuntu ofushwayo uba phambili, laba basemuva. La ngabi ndina ngikwazi ufike kanjani la. Ngoba ilangabi linamandla okudlula la liye ngale. Likhapha before the end of 2025 liyadlula. Wena ukhonza awomlilo oqothulayo. Yena ikhaphande heya. No, asinqabanga ukungena emlilweni. Asinqabanga kodwa inkinga ikubantu abasifakayo. Yizwi langabileqa. Yizwi langabileqa Magalela. Khona iyahazila Maya. Liyanqoka lesisilwane esigijima phekwendlu kwakho. Yizwi langabileqa. Yizwi langabileqa. We will serve no foreign god. Angeke siqhele ngisho sekuthiwa kuyaqhela. Kodwa makuphakama ugubhu. Ingekho nena. Sinini kuselia. Sinini kulia. Kamaya husha. Kandia hosalia. Nasi simo sangu lugu. Tena make kwakhala. Make kwakhala kwethu. Nebukadnezar or not. Masotsha awujwayela umlilo kodwa angawujwayela. Ngoba lento abakunika yona ngeke bangene kuyo. Kodwa ngizwe uNkulunkulu ebadudule ekseni. Before the end of 2025. Ngibona uNkulunkulu ejampa ngomlilo. Eyakulaba ababethe wena ngeke umthole umntwana. Ababethe wena ngeke uthole umsebenzi. Kube yibona. Athi ngisho le off mic.
awukaze bayareplace abantu manini phela manini ngcono mina ngishumayeza amakholo awubulali wena kodwa yena ngoba kufanele ngene wena hayi wena uphathi lutho lokubulala wena uyavuma nje uyongena emlilweni ungalwi laba zigora ithenjiwe kaNebukadnezar hamba nje uyongena emlilweni ufasiwe ngayigqoki nebulletproof khona ezinye izimpi ekufanele mophuma emlilweni zibe zika ibonakala ukuthi uke wangena for you will never have people abayokwazi ngelinye ilanga ukwenza ube ubufakazi uphuma usugqoka isuti khona ngelinye ilanga sithi khona suits off by the way wena hlaliswa ukuthi nje ngahlala nami sizohlaliswa yidumbe esibona uNkulunkulu ezenze emlilweni sizohlaliswa ukuthi simbolile kulala abathakathi bendawo uzofonelwa kufakazwe kuthiwa logogo ohluphayo endaweni uvele lathi maliphuma ilanga laphuma naye he is the consuming fire. He is the lily of the valley. He is the bright morning star. Kuthiwa lakho okwakulahlekela amasela abuya azokuletha eminyango. Who is this God? Alamambu hambe. Kepha lawa madoda amathathu oShadrach noMeshach noAbednego awela phansi eboshiwe phakathi nesithando somlilo ovuthayo. Khona uNebukadnezar inkosi wethuka wasuka wakhuluma wathi kwabomkhandlu wakhe, angithi siphonse amadoda amathathu eboshiwe phakathi komlilo na? Baphendula bathi enkosini, uqinisile nkosi. Yaphendula yathi, bhekani ngibona amadoda amane akhululekileyo ehamba phakathi komlilo. Awachithwanga ukubonakala kweyesine kunjengendoda yawo uNkulunkulu abancane. Inkinga wena ongamboni uNkulunkulu phakathi emlilo kodwa abantu abangaphandle abagade wena sebembonile. Kofakaza ngisho abathakathi bethi asifaka ngani abathathu. Ake ngifunde nganansi version yesiZulu esinye. Verse number 24. Inkosi uNebukadnezar ngokwesaba nangokumangala yasukuma masinyane yathi ezihlakaniphini zayo, asifakanga yini amadoda amathathu ngezintambo emlilweni na? Base bephendula bathe enkosini, kuliqiniso nkosi, ngokwesaba uNebukadnezar ofaka abantu ngokwesaba. Sithela phela ndoda engabonakali kodwa beyibona guqa sithanda sami zokwazi. Yathi mina manini ngigcine kukanje lapha emlilweni. Kodwa uma ngihleli ngibuka ngoba isithi asinele ukuthi sikufake emlilweni bese siyadela. Sibheka naphakathi emlilweni ukuthi obani abakhona. Sathi manini khona engimbonayo. Wathi kunento that would confuse the enemy. Wathi manini wo mina ngiyazi futhi bayabonakala laba. Kungenzeka futhi lo lapha yakabonwa njalo yini nonke. Lalela izitha zakho ziyambona lo wesine. Wena nje usufuna ukugibapha kodwa zona ziyabona ukuthi le yantombazanana ihamba nendoda yamadoda. Yavela emlilweni madoda kithi. Yavela indoda yesine sebehamba bekhululekile. Ngoba mayike yavela indoda yesine khanjwa kukhululekwe bafethu. Khanjwa kube ngazathi kuse stage kanti kusemlilweni. Ungasingaboni nokuthi udlulaphi, singaboni nokuthi awunayo imali namhlanje, singaboni nokuthi awudlile ngoba indoda yesine isiyabonakala. Wena nje ongayiboni ngoba kuvamisile umuntu uhambe nawe ungamboni. Kahle kahle lempo kuyo izothi akangaveli kuwo kodwa akavele ezitheni zakho.
before the year 2025 end izobonakala indoda yesine. Liyasha nimaya. Nakusale kwazeka ukuthi ibonakele phakathi. Asubalekelanga umlilo kodwa ibonakele vala mambo. Wayesesondela uNebukadnezar emnyango wesithando somlilo ovuthayo. Wakhuluma wathi, Shadrach, Meshach no-Abednego, nina zinceku zikaNkulunkulu ophezukonke, phumani Yashintsha ke lapha. manje into. Yashintsha ke manje into. Base Yashintsha mama ubu. Yashintsha manje into. Angithi ngiyavala. Indlela aba-addressa ngayo ngaleso sikhathi ubalande ngokufutheka. Wathi kungamabomwini. Kodwa mase eseyibonile indoda yesine. Mambu phinda Nkosi yami umuntu wasezulwini ngidilike ngihambe. Wayesesondela uNebukadnezar emnyango wesithando somlilo ovuthayo wakhuluma wathi, Shadrach, Meshach no-Abednego, nina zinceku zikaNkulunkulu ophezukonke. Ubabiza ngamagama. Uba addressa ngomnikazi. Hey, Nkosi. That is why I said asiworshiphi ngoba khala igubhu negenhla nehapu kodwa umnikazi wendumiso uvela phakame kundamaya uliyande nene khosadeya ilili khoshana ma kozeliana na kose yavela indoda yesine yashintsha statement athiwa Shadrach, Meshach no-Abednego akasabalandi manje ukuthi beze kuye uya kubo. Uya ngasemnyango uyothi inceku ikaNkulunkulu. Awungagive up phela kungakashiwo njalo kuwe. Sala ususimela nje Nkosi yami nasemlilweni. Kuthiwa makhosi nakazi kaNkulunkulu ophezu kwakho konke. Qhubeka mambongo vale. Base bephuma oShadrach noMeshach no-Abednego phakathi komlilo. Izikhulu nababusi nezinduna nabomkhandlu wenkosi babuthana babona lawo madoda ukuthi umlilo awubanga namandla emzimbeni yawo. Angeke ufane nento odlule kuyo. Inkinga yakho ufuna ukufana nento odlule kuyo. Uthi mayisehambe yakubona uyothi nceku ikaNkulunkulu ophilayo. Baqede lapho ngoba njalo esimeni sakho uzoqhamuka umuntu weauthority to take you out. The very same person okhipha isiyalezo uma usukhishwa abafowethu izitha zakho ziyoletha ibusiness deal kuwe. Laba bakurejectile bathi wena yikho lento yakho ibona bese bezocela imthandazo. Sezothi sibonile ukuthi uNkulunkulu wakho uyaphila. Ungenzeka yini ukuthi usithandazele nathi? Inkinga wena ufuna ukufela emlilweni. Akufelwe emlilweni amasotsha kaNebukadnezar afa emlilweni kodwa wena uyaphakama. Enze mfowethu ake sidumise inkosi yamakhosi. Helikhoshania asikwazi indumiso yethu kuyisa kwabanye uNkulunkulu. Nenikhoshani yanesha. Hawu Jesu nansi indumiso yethu emini. Iqukethe inyembezi zethu, iqukethe imithwalo yethu. Ilikhoshani yaneya nenekhesaliya ha. Naria mantoya kosha. Lele khosaliya ha. Kamanoya hania. Yeah, Jesus. Ayivela indoda yesine. Ayivela indoda yesine. Ayivela indoda yesine. Mina hlabelela intethe. Noma beyiswa. Kufeni bethembe. Noma beyiswa kufeni. Abathi sicishe sayikhipha thina emlilweni kanti ukhona uNkulunkulu ovela indoda yesine abe khona beze ngaphambili as our Father is also coming to the front. Ekufeni bethembe silethempile
lelo gazi silethembile lelo gazi noma beyiswa ekufeni ushandelele Nkosi noma kufeni ushaleya yebo silethembile sime ngenyawo lasikhona sizothandaza. Bazalwane, I want us to take this very serious, this prayer today, in the mighty name of Jesus Christ. The first thing engifuna uyi-underline as we are praying here, mfundisi uZulu ezeshumayela, kukhona into engifuna uhambe ekhaya uyibuza yona. Lamasotsha kaNebukadnezari anikeza umyalelo ukuthi awafake laba bathathu. Amasotsha kaNebukadnezari anikeza umyalelo ukuthi awafake abantu abathathu. Asha emlonyeni womgodi wesithandwa somlilo. Afa onke ebulawa umlilo. But umuntu, oh moya ingcwele, ngihleli phansi umoya ingcwele uvula lo. uNebukadnezari okuyena othela amasotsha wathathela abafana abathathu babafaka emlilweni. Yena uyasondela kodwa kashi. Jesus. Futhi umlilo umbulali. But laba abathunyiwe bafe emlonyeni. Lento ithi ngihleli phansi kusho ukuthi ngamanye amazwi ungavamisa ukuthenga amaphatho ongawazi. Ngoba isizathu sika Nebukadnezari sokuthi afake laba bobathatha emlilweni. uNkulunkulu ufuna ukushintsha isizwe saseBabylon. Ufuna ukufaka ubuNkulunkulu bakhe eBabylon ngayo uNebukadnezari. Akafuni ukumbulala yena. Kodwa kufa abantu abathenga iphatha. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ungalokothi ungene indaba ongazazi. Because you will die bona basurvive. And another lesson engiyithola la is we are praying. Uma lithi iBhayibheli wabafaka kodwa uNebukadnezari sebese sithandweni somlilo kwavuka into yokwesaba kuye. Wasukuma ehlalweni sobukhosi eyolunguza. Kusho ukuthi noma ebafaka kodwa uyabesaba. Abeka abantu abeka. Ngifuna sithandaze sonke. Noma ebafaka kodwa uyabesaba. Into emenza ngathuli ukuthi uyabesaba labantu abangene la. Nanoma ngabe isiphi isimo odlula kusona, uSathane uyakwesaba. Uyabona ke wena uyakwesaba uSathane, ngifuna ukumemezela lokho nje. Uyakwesaba. The last part kule ndaba engiyifundayo. If you remain standing after all the tribulations, the situation ongena kuyona. Lo nkulunkulu uzokhipha kule meko ongena kuyo. And iBhayibheli lithi wabakhipha wayesekhuluma namazwi wathi sizwe sonke kusukela namhlanje uNkulunkulu kaAbednego, uNkulunkulu kaShadrach, uNkulunkulu Abednego, Shadrach and Michael. Wathi bonke labafana uNkulunkulu wabo wayesezwakala ethi kusukela namhlanje akekho omunye umuntu oyakhonza omunye uNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu wabo. I want us to pray namhlanje. Kodwa ukuthandaza kwethu ukuthi sonke isimo ondlula kusona khona umuntu ozolandwa. Khona umuntu ozolandwa.
awendlule kwimeko awendlule kwi-situation ngenxa ukuthi uyayindlulela nje, but there is someone ozolandwa. Kunabantu abazolandwa, kunabantu abazoyekiswa ama-altari, kunabantu abazoyekiswa uNkulunkulu, kunabantu abazoyekiswa izinto akade bezethemba ngenxa yesimo ondlula kusona. Izulu likwethembile, uSimakade ukwethembile. Lift up your two hands as your eyes are closed as we are praying. Let us pray, all of us, bazalwane. Wonke umuntu okhona vula umlomo uthandaza. Cela ke uvula umlomo. Angazi wendlulaphi kodwa izulu likwethembile. Unamandla asatshwa nayisitha. Unamandla asatshwa na uSathane. Unamandla asatshwa ngamadimoni. You've got power that is invested within your life. This power is ready to take you out from all your sufferings, from all your situations, from all your trouble. That this power is ready to rescue, is ready to take you out. Hallelujah. You will come out by power and by force. Open your mouth and pray. Bayete dwalala phakathi. By Jesus. Bayete sithandwa somphefumulo. Hallelujah. Bayete sonini na nini. Bayete somhlekazi. Bayete nzulu yasimanga. Hallelujah. We love you, Jesus. We bless your name. We glorify your Lord name. Jesus. Usethembile. Nkulunkulu wethu ongcwele. Usethembile. Namhlanje. Usethembile. Thank you, Jesus. Ushanda yakhe saya. Likamantala prosaya. Kulabasiketeya. Bayate. Bayate. Sibonga ukuthenjwa izulu. Sibonga ukwathenjwa kuwe. Nkulunkulu wanamandla. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We bless your name, oh Jesus. We bless your name, oh God. We bless your name, oh Jesus. We bless your name, oh God. We bless your name, oh Jesus. We bless your name, oh God. Shanamaya. Thank you, Jesus. Sikwethembile. Sikwethembile. Njengoba usethembile nathi sikwethembile. Sethembe wena. Sethembe wena. Sethembe wena. Glorify your holy name. Sethembe wena. Glorify your holy name, Thixo wethu. Yamagwa kashadaya hena namasaya. Likapataya librosaya. Hallelujah. We glorify your name, oh Jesus. My God. We give you all the My glory. Jesus. We worship you, Jesus. Ula mama ya Thank you, kashadaya. Jesus. Ibaba baba We worship saya. you, Father. Inana We mama give you ya. all the glory. Akekho uNkulunkulu onjengawe. Ibama ya Ungafaniswa nawe asoze abekho. We worship you, Jesus. Thank you, Lord. We give you all the glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ulimaya We give kashata. you all the glory. Yes, Lord. We worship your holy name. Yes, you are the only God. You Yes, deserve the glory. Nkulunkulu wethu ongcwele. Sikunikeza udumo Thixo wethu onamandla onke. Ngempela nguwe wethu Jehova ufanelwe izibongo nendumiso. Thixo wethu onamandla onke. Sikunikeza udumo Nkulunkulu wethu onamandla. UnguJehova ofanelwe indumiso yethu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
We love you, Holy Spirit. We Thank love you, you, Jesus. Jesus. Esingasina, esingasina, sinanga. Wilo nje kuphela ku, wilo nje kuphela. Singasina ngalo esi. Wilo nje nagu, wilo nje kuphela. Singasina ngalo esi. Akeshayela umoya ingcwele izandla phezulu. Jesus. God the Father, Thank you, Jesus. God the Son, God the Holy Spirit. Jesus. Ake sishaya izandla phezulu kwekhanda. Shana maya Jesus, librosa. Jesus. Egama likaJesu. Ngicela kulo lelifu ubambe umnikelo wokubonga. Umusa ukhona, just hold it. Umnikelo wokubonga and come forth now. Ungasahlali phansi, ungasahlali phansi. Don't sit down, sesiyahamba. Ngizwa amandla right now. If we've got time, singaphuthumi kwadukuza besamdedela umoya ingcwele, but I feel the touch of Jesus Christ. And I know ukuthi he's uNkulunkulu weorder umoya ingcwele. So uyabona isikhathi and then akavinjwa ukuthi sesiphumile la. Kodwa uzoqhubeka enze lokho akufanele akwenze phezulu kwempilo yakho. You must know ukuthi whatever situation obhekene nawo uSathane uyakwesaba. uSathane uyakwesaba, uSathane uyakwesaba noma ngabhlungu kangakanani kodwa uSathane noma kunganzima kanjani uSathane uyakwesaba. Uyilo. Hallelujah. Sina alikelinye futhi As you are taking a blessing from God. Gideon, hamba ngalamandlo now. Don't doubt God. Don't quit. Don't allow intshumayelo yesithi you are weak. You are not weak. You are strong. Amazulu akwethembile. As isiphuma manje, I'm going to speak a blessing. uNkulunkulu ukwethembile kunezizwe ezila kuwena. Uma Rebecca ekhulelwe, abantwana kuyena esibelethweni baqhubulushana,
bashayana ngaphakathi. And then a voice nephimbo likaNkulunkulu lathi ukhulelwe izizwe ezimbili. Kusho ukuthi umntwana ngayedwa uyisizwe nomunye umntwana uyisizwe. But lezi zizwe zizoshayana, zizolwa, zizobanga. You must know ukuthi kuwena kunezizwe ezikhona. Before kube khona that success in your life, there will be into yokudla udlana nento ezoku feel intimidation yayo. There is this that I want to say before sivala amehlo nje kanjalo. It's something that I used to say kudala. But inento evuka manje nje esithandaza samba. Nginikeza inhliziyo yakho, nginikeza ingqondo yakho. Somebody said one of the days kudala, a truck inomsindo omkhulu eCode 14 usuku uthwele izinto zama millions ngemuva. Umuntu osuke engaphambili elinde order lakhe uma engazi ukuthi i-truck ezayo inomsindo engabalekiswa umsindo we-truck, not lawa manje. Kodwa la ino okuzoza babili lana ekhanda lelokhuzana le-truck Code 14. Lo truck linomsindo lisuka indlela esuka ngayo lishintsha uzuxake uthi amagiya mangaki. Uma futhi selima umsindo uba worse than ukusuka kwalo ngoba lithi maliselenza ama change down umsindo ngazi ukuthi impela khona okufayo noma khona okwenzakalayo. Ulizwa lithi malisasuka lithi bam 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 kodwa maselima lithi baba bam ngesikhathi lithi bhu ungathuswa inomsindo omkhulu kaphu ubalekisa umsindo kanti into zakho ze-million bese ifikile. So always isitha siyayikhoza umsindo omkhulu empilweni yakho kanti into akade uyithandazela isifikile noma ilevel yokuphakanyiswa kwakho iyona le kanti sifuna ukumove nje kuyiposition ukuze ungakwazi ukungena esikhathini uNkulunkulu akubeke kusona. Kunabantu abadelay uNkulunkulu ayibona ukuthi badelay uNkulunkulu. uNkulunkulu kadenza kodwa inkinga ukuthi akabaficanga kuyiposition ngoba babalekiswa uSathane kuyiposition kanti izulu bese lilethile impendulo yakho. I want you ukuthi mawuphuma la phuma wazi ukuthi unamandla yonke enye into emhlabeni yakwesaba ngenxa kaNkulunkulu ofihlwe kuwena. Lo nkulunkulu ofihlwe kuwena kwenza ukuthi nabathakathi bathuke, nabantu abakuzondayo bakwesabe, nabantu abakubekela imithe ema-office noma kuphi emsebenzini. I decree and I declare today ukuthi abaqhubeke bakwesabe ngenxa kaNkulunkulu omkhonzayo. Deuteronomy chapter 28 uthi izitha zakho usho njalo ukuthi abantu bayekwesaba bakwesatshiswa ukuthi wena ubizwa ngegama likaJehova kaNkulunkulu ophilayo. Because of the name of God, the name of Jesus Christ, let everything outside there itatazele makuqhamuka wena. I don't know ukuthi why ngikhuluma kanjena namhlanje siphuma, but I'm speaking to someone umoya ingcwele athi angikhulume naye osecabanga ugive up ngoba ecabanga ukuthi akakafiki. Ubokwazi ukuthi mase kumnyama kakhulu ilanga selizophuma. Ubokwazi ukuthi uma izinto zihlangahlangene yazi ukuthi uJehova uvela lapho. Akaveli ngesikhathi kukuhle, uvela ngesikhathi sekungazi ukuthi akekho umuntu ongakukhipha kule meko kuyona. Lift up your hands as you are taking a blessing today. In the mighty name of Jesus Christ. Huyamaya kashata. Lord God Almighty, I pray to each and everyone who is under the sound of my voice. Lord God Almighty, wena nkulunkulu ndlulu yenhlizweni nasengqondweni, emphefumulweni nasemoyeni wakhe, uyodila nakho konke isitha esikulimazile saxegisa isekelo. Makubuyele isekelo, kubuyele ikhonkwane endaweni yazo. Makabuyelwe ngamandla, buyele zikhwepha in the mighty name of Jesus Christ. Ngiyadeclare namhlanje phezulu kwempilo yawo wonke umuntu okhona, ubaba, umama, intombi, insizwa, ugogo, umkhulu, umntwana omncane. May your grace, God, be upon them.
And I speak your favor, God, that let your favor locate each and everyone who is here. I decree right now, Father, that you may do it because of your kingdom. In the mighty name of Jesus Christ. And if ever you believe in this declaration, you may shout, "Makwenzeke kimi." Njengokusho kwezwi lakhe. Louder than that, "Makwenzeke kimi." Njengokusho kwezwi lakhe. Fokugcina, "Makwenzeke kimi." Njengokusho kwezwi lakhe. Ake ushayele uJesu izandla phezu kwekhanda and give him praise. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Qhawula babili abathathe eduze kwakho uthi asibonane ngolesithathu ngo6 emthandazweni. God bless you.